Thula akube nani. Ake sivusane futhi kokulandelayo. Uyazi sesibableme kakhulu abelumbi. Babiza ngebelumbi phela bafika nelumbo basilumba ndise singayazi thina manga. Abelumbi laba sesike sidlale ngabo noma kungafanele. Khona izinto lapha basazi khona ukuthi si weak kuzona. Ngizokwenzela isibonelo. Thina ngekudala nje kade ama drinks lawa aphuzwayo eyo 340 ml kwazi kwaqanjwa ingoma ngisazi ubani oyicula ethi 340 without notice bangasitshela lutho bavele bakhatha to 330 iprice yahlala injalo kuze kube namhlanje sithenga o 330 ml ngeprice kabani ka 340 okusha ke manje ama cellphones efike kwathi i-cellphone impilo yayo iminyaka emibili emva kweminyaka emibili isuke isiwetha ishumi okusha sebekwenzile bakhuphule ama contract aseyiminyaka emithathu ngakho njalo unganaki kwethu ngoba bese siphenduka ithimthimi nje asacabanga sesenza lokho abasikhombisa khona kuma television namhlanje icontract yefoni i3 years awucabanga ngeke ifoni ozoyiphatha isiworth ishumi for more than a year. Bantu bakithi ake siphaphame nje singalokhu sitoyitoya simasha sibanga umsindo ku television ake sizicabange thina sizenzele into yethu. Ngelinye ilanga ngene kwenye ama supermarket amakhulu ngithi ngifuna ukuthenga umgxabhiso. Mangithi ngibheka ikilo libhalwe 159 rand. Ngathuka ngabizwa semagunyeni hayibo. Kwenzeka kanjani inyama ngaphakathi ibiza kangaka? Phela leyo mali mayisithenga ngayo inyama ebomvu nakhona sithenge emashisa nyama. Mawubheka ngapha umgxabhiso 159 rand. Ubheke ubeef curry 139 rand. Angithi bayazi ukuthi lo mgxabhiso udliwa yithina indlu empisholo. Noma ngathi indlu eminyama ngoba sibiza abantu abamnyama phela. Okuyikhona nje sehlisa isithunzi ukuthi ungathi umuntu uyibiza ngombala. Mase sihamba siyokwenza imikhuba yethu sithi sifuna izinkukhu ezimnyama sikhipha amabhadi. Siphinde futhi umuntu mayeshonelwe iningi labasagqoke inzilo bagqoke into ezimnyama. Amakhandlela amnyama into emnyama nje into engekho right kodwa siyaziqhubeka sizibiza ngabantu abamnyama. Yabothi siyazenza kulezi zinto esinazo ngoba sesiphenduke angazi ngayibiza ngayo sesabantu kodwa abangazazi ukuthi bafuna ukuthini. So lebe ngisho ukuthi ake sivula amehlo mase siyeke nje ukuthenga lento zabo mayishintsha singatshelwanga bobile emuva. Kodwa ke phela ngoba singenaye umkhulumeli nomsizi wethu kwakade ukukhona abantu ababebheka kwakuthiwa ama consumer protection into efana lezi babekwazi ukuzibheka. Namhlanje ke sekuyonombani uzenzela umathanda. Yikho nje mawuthi uyothenga igrocery ufike namhlanje uthengele umndeni wakho kube 4000 ngenyanga ezayo uthi uyibone isu 4500 unganaki mhlaba kukhuluma ke TV nti hayibo ukudla sekukhuphukile siqale ke manje sibanga umsindo. Ake sizazi ukuthi singobani ake sizilalele ungalaleli umakhelwane ungalaleli umngani wakho ubuke nje wena uwedwa ukuthi kahle kahle uzuphile kahle kufuneke wenzeni. Ake sivusane ke bantu benkosi asingadlali ezinye izizwe zisidayisela into zona ezazi ukuthi ayilungile. Akube njalo ke bantu benkosi.